uyafunda ufunda usiyama ukuze sizothola iclarity yescripture. Sikhulumile izolo ngendaba yokuthi kubaleke kanjani ukuthi any preacher who is standing in front of you ekhulumeni kwakhe alandeleke. iBhayibheli la chapter 3 likhuluma nje ngoPetro noJohane. Elithi iBhayibheli banyukela ethempelini ngesikhathi sokuthandaza. Kwakunehora babeyibekele lo ngaleli hora leli siyathandaza. Kunendoda ke iBhayibheli lisilandisa ngayo lapha. Kuthiwa le ndoda nje yayisishosha ilokhu yazalwa. Futhi akekho umuntu yayingalimalanga, yayingathakathwanga, yazalwa ini bazalwane isishosha ingakazi ihambe. Yayingaqali ke le ndoda ukubekwa la eduze kwethempeli. Yayibekwa ngaphandle kwethempeli. Ababeyibeka le ndoda babeyibekela ukuthi icele, hayi ukuthi iphile. Abadlulayo abangena ethempelini le ndoda iyacela. Abaphumayo ethempelini le ndoda iyacela, iyakhongozela. Yayigula isishosha. Kodwa yabekwa ngaphandle komnyango wethempeli ukuze icele, hayi ukuthi iphile. Ngizoba nemzuzu u15 ikhuluma lento engikhulumayo nabazana balaba ngizwayo nosekhaya ongizwayo. Ngithi le ndoda yayisishosha kwasekuzalweni kwayo. Abayibeka ngaphandle kwethempeli babeyibekela ukuthi icele, hayi ukuthi iphile. Icela abangenayo, icele kwabaphumayo. Ababengena ngaphakathi ethempelini babengena bathola ibusiso zethempeli. Mabebuya banikeze le ndoda oshintsha kade bengaphakathi ethempelini. Yayibekelwa leyo khona indoda ngaphandle kwethempeli ukuthi icele. Abantu ababebeka le ndoda outside the temple kwakuabantu ababebukeka beyisiza le ndoda. Kwakuabantu ababebukeka benosizo kule ndoda. Kodwa iqiniso lithi usizo ababelinikeza le ndoda kwakuusizo olutemporary, hayi usizo olupermanent. Impilo yayo yonke le ndoda kwakuthi nje izocela ize iyofa. Iyohlala ngaphandle komnyango wethempeli ize ife. Kodwa kwasekuba namadoda anyuka ngesikhathi sokuthandaza. Asithethe le ntombazana ifunde isizwe. Kwathi ukuba abona uPetro noJohane bezangena ethempelini, wacela ukwabelwa isipho. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane bathi, "Sibheke." Wayesebabheka ethemba ukuba amkele utho kubo. Abafundi ababehamba noJesu noma abantu ababezana noJesu kwakubantu benani. Ngisho ukugqoka kwabo kwakubakhombisa ukuthi abantu benani. Le ndoda yathi mayibona begqoka impahla zenani yanakhe enhlizweni yakhe ukuthi maybe hlezi ngithola 5 rand namhlanje ngizothola ukuthe xaxa. Leli iBhayibheli yacela ukuba yabelwe isipho. Leli iBhayibheli oJohane noPetro bayiqolozele emehlweni. Base beyitshela bathi lokho expect ukuthi sizokunika khona asinakho. Kodwa kukhona esinakho esizokunika khona. Funda sithandaza. Kodwa uPetro wathi, "Isiliva negolide anginalo." Siliva negolide noma ngibukeka nginakho kodwa anginakho. Funda sisi. Kepha lokho enginakho ngizakunika khona. Yeah. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bathi we don't have silver and the gold. Kodwa njengoba siza la ethempelini ikhona into esinayo. Lethe sinayo yiye sizokunika yona. Ngifuna ukuzomemezela ukuthi lamadoda ayenecala, lamadoda ayibeka le ndoda ngaphandle kwethempeli. Ngoba babemnikeza into eyisizo lwesikhashana oludlulayo. Kwase kufika babethembekile ukuthi banemali. Mabefika bona bathi no,
usizo esinala kulono lwemali bathi ngegama lika Jesu. Namhlanje ngifuna ukuzomemezela amandla asegameni lika Jesu. Ngifuna ukuzomemezela into engcono kunosizo esinganikezwa abantu. Yebo basinika abantu usizo. Yebo usizo siyalithola endaweni, kodwa ngifuna ukuzomemezela into engcono ezakheni. Uthi kunoJesu ozanosizo olupermanent. Ikhona imizamo esizamayo yokwenza impilo yethu ibe ngcono. Ikhona imizamo esiyenzayo yokwenza kube ngcono empilweni, kodwa hayi namhlanje ngilethela into epermanent. Yazi zikhona izinto esizenzayo ezisusa inkingo kwesikhashana. Ikhona imizamo yethu esiyenzayo eyenza sibe ngcono kwesikhashana, kodwa namhlanje ngilothe isolution epermanent. Niletha uJesu, ngizomemezela uJesu ongcono kunakho konke. Kunabantu engikhuluma nabasemakhaya abaseyimeni, kunabantu abasemakhaya abaciphiza inyembezi abanezimo abacabangi badlule kuso. Niletha uJesu, solution epermanent. Bayifika le ndoda, kwase kuneminyaka le ndoda ibekwe ethempelini, kwase kuneminyaka le ndoda ibekwe ngaphandle kwethempeli. Wonke umuntu wayiphuma ngaphakathi ethempelini wayinikeza usizo, kodwa usizo lwanikezwa le ndoda kwakuwusizo olutemporal. Base beyafika laba bathi simbonile phambi kwethu esukuma isishosha, bathi simbonile phambi kwethu evula amehlo empumputhi, bathi into esifuna ukukunikeza yona yinto ezokuphilisa namhlanje ungasaphindi ubanjwe abantu bakulethe ethempelini. Into esizokunikeza yona namhlanje sizokunikeza into ezokwenza bangaphinda abantu bakubona ukhala. Ngizomemezela uJesu endaweni yasezakheni. Angazi uba nongizwayo kuphi. Ngizomemezela into engcono kunakho konke. Sikuhlolile okunye sacabanga ukuthi ungcono, kodwa kusizi. Sizamile ngemizamo yethu, kwanezinto esibone ngathi izingconywana, kodwa sayizisizi sisayivuselela kuze kubeka lokhu. Kodwa ngizomemezela uJesu kuwo wonke umuntu ongizwayo oyisolution yakho konke. Kuyosiza ngani ukuthi isolution ibe khona, kodwa engeyokusisa ngaphesheya kwethuna, ngoba njengoba siphila la sisazophila futhi. Ukuphila kwangale kudethemana ukuthi siphile kanjani la. Ngiletha uJesu. Yazi bakhona abantu abangizwayo emakhaya, ngizekile emakhaya, somemezela uJesu. Ngizomemezela uJesu komama, ngizomemezela uJesu kobaba, ngizomemezela uJesu einsizweni, ngizomemezela uJesu eintombini. Nangu uJesu uyongcono kunakho konke. Le ndoda yabekwa ngaphandle kwethempeli. Ngaphandle kwethempeli khona ukuhlupheka, ngaphandle kwethempeli khona ukufa, ngaphandle kwethempeli khona ukukhala, ngaphandle kwethempeli ziningi inhlupho. Kodwa le ndoda masiqhubeka sifunda lapha kuthiwa yathandazelwa, yathi sithandazelwe yasukuma ngegama lika Jesu yangena ethempelini yothula ubufakazi. Kuyinkinga ukuhlala ngaphandle kwethempeli. Ayikho into engcono engayimemezela, ayikho into engcono engayisho, ayikho into engiyaziyo enginomfakazi bayo engcono ngaphandle kukaJesu. Ngizomemezela yena la as a permanent solution. Impilo yethu sisazoyiphila. Hlabela uthi akukho ukuphendwa ngaphesha kwethuna, nangaphesha kwethuna sisazophila, kodwa ukuphila kwethu kwangaphesha kwethuna kudethemana ukuthi siphile kanjani la. Okungenzeka into zezwe sibambe lezi sikhashana, okungenzeka izinto zezwe ezisiza ukuze siphile la ezesikhashana madlula la ngezisisi. Jesu chapter 14 ncwadi kaJohane
uthi mina ngiyindlela, uthi mina ngikuphila, mina ngiyiqiniso, athi akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Asikwazi ukuyofika kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Somemezele ezakheni, nathi into engcono, nathi into engcono, uJesu. Amadoda, ngegama likaJesu sukuma uhambe. Hey bazalwane, yona into yayingcono lekuno 5 rand, into yayingcono lekuno 10 rand, into yayingcono lekunezinto ayihleze nikwa zona. Athi laba ngegama likaJesu sukuma uhambe. Iletheni igama elinamandla, igama likaJesu. Lolodwe linamandla lizosiphilisa ngapha liphinde lisweze nangaphesheya. I want to conclude. Funda sis, I want to conclude. Wayesembamba ngesandla sokunene wamsukumisa. Kwaqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala. Eselokhu azalwa inyawo singaze iqine. Kwabizwa igama likaJesu kwaqina inyawo. Akodwa Nkosi yamakhona abantu abangizwayo. Wayengakaze aqinelwe ezinyawo isizathu sokungahambi. Kwabizwa igama likaJesu lithi iBhayibheli saqina inyawo masinya wasukuma. Unamandla asegameni likaJesu. Wenza loso simo sakho sibe ngcono. Go through sis. Exhuma wema wahamba. Ufuna umemeze ngoba ngimemeza sishumayelele abantu basikhuluma nabantu basemakhaya. Memeza nawe. Exhuma wema wahamba. Wayeqala ukuhamba. Kodwa Nkosi yamakhona abantu abangizwayo. Wayeqala ukuhamba. Ongadidiseka ngacabanga ukuthi amandla lamadoda. Athela amadoda sinalutho thina. Ephaketheni kuakunalutho. Lamadoda athi ngegama likaJesu yona into esinayo. Sukuma le ndoda eqala ukuhamba ilokhu yazalwa. Ingakazi ihambe. Yebo. Wangena nabo ethempelini. Kodwa bazalwane mina ngiyayizwa lento. Wayesengene ethempelini okokuqala. Wayehlala bekwa ngaphandle. Kodwa ngalolu suku wafakwa ethempelini esezihambela. Yebo. Ehambe exhuma emdumisa uNkulunkulu. Wayabe exhuma. Kodwa bazalwane bami. Wayabe ejabula ngoba wayengakaze ahambe. Wahlangana negama likaJesu wasukuma wahamba. Lithi iBhayibheli wayabe exhuma edumisa uNkulunkulu wayengakaze ayibone lento ayibonile. Nini lapha thito seduze umtshela igama likaJesu linamandla. Yayingazi ibonakale lento. Angibaza abasethempelini babe ngamfaki ingane. Angazi ababembeka phandle babe ngambeka ingane. Kodwa kuthiwa esethandazelo ngabizwa igama likaJesu. Obhala kahle athi yile nikezwe ebantwini ukuba abantu basindiswe ngalo. Athi li precious ezulwini. Athi nasemhlabeni nangaphansi kolwandle lanikezwa amagunya. Noma linga rejectwa manje. But there is a time coming where zonke izizwe onke amadolo ayoguqa amvume. So memezela uJesu. Kuthi angigcine lapho nje. Kuthi ngizomemezela uJesu. Kuwo wonke umuntu ongizwayo ngizomemezela uJesu. Ongabonakalanga ehamba phakathi kwabo. Kodwa amandla akhe asukumisa ishosha. Avula amehlo empumputhi. Uma le ndoda yongena ethempelini bonga uNkulunkulu. Yayingakazi ihambe. Nkosi yami ngazi irevelation enifuna iyani le ndoda yayingakazi ihambe. Kunento yayingakazi iexperience empilweni yawo. Kwaqhamuka abantu babiza igama likaJesu. Nathi simila kwaqhamuka abantu babiza igama likaJesu. Kwaqhamuka abantu basithembisa bathi igama likaJesu linamandla. Namhlanje lisimisile simiswe yilo. Sabona impilo ishintsha. Sizomemezela lona silibonile. Yilo. Abanye bacabanga ukuthi kunezinto
abayokwazi ukuyekela bona ngamandla abo kunezimo abakwazi ukuyicontrola bona ngamandla abo. Hayi isolution yakhe wrong, nathi isolution right. uJesu ungcono kunakho konke. Ziningi izinto ezibekwe phambi kwamehlethe ze-solution azisizanga, kwakhulunywa akusizanga, iyalo zabazali engena Jesu azisizanga. Kodwa namhlanje ngizointroduce uJesu kubantu basezakheni. Asivale sisi. Abantu bonke bambone ehamba edumisa uNkulunkulu, kepha base bemazi ukuba nguyena owayehlala ukuphiwa ngasemnyango omuhle wethempeli. Behlelwa ngokwesaba nokumangala. Bonke abantu bambona ehamba ngenyawo zakhe bonga uNkulunkulu, bathi uye lo obehlala ngasethempelini ecela. Bahlangana naye, isimo sakhe sesishintshile ngenxa kaJesu. Nyamemezela naku Jesu ozokwenza abantu abahlangane nawe izolo babehlangana nawe kusasa bakubone ngenye indlela. Funda sisi. Esabambelele koPetru noJohane, bonke abantu bagijimela kubo emphemeni othiwa ukaSolomoni besaba kakhulu. Khona uPetru ebona lokhu wathatha wathi kubantu, madoda akwa-Israyeli, nimangalelani ngalona? Nisiqolozelani ngokungathi simenze ukuba hambe ngawethu amandla nangokwethu. Wabo Petro wathi umtheni mbone hamba madoda kwaIsrayeli, musani ukubuka thina. Akodwa Jesu wathi bukani lona osinike amandla, igama lalo muntu lo uJesu. Ngizoshumayela ningasabuki mina, zwanini lokho enginika khona uJesu. Ayikho indoda enamandla okwenza imangaliso. Obunye ngadlula buka umfana omncane omemeza ungenalwazi. Dlula kimi nangu uJesu. Uthi uPetro msana ukugqolozela thina. Thina sinawo amandla okusukumisa ishosha. Uthi musana ukugqolozela thina sinawo amandla okwenza lento. Qeda sisi. uNkulunkulu kaAbrahama, wabalandisa, nokaIsaka, nokaJakobe, uNkulunkulu wawo baba bethu uyidumisile inceku yakhe uJesu eyanikhaphela. Nayiphika ebusweni bukaPilato. Nayikhaphela nayiphika. Iyadunyiswa. Idunyiswa ngokunikezwa amandla. Amandla asukumisa ishosha. Qeda sisi. Yena esenqumile ukuyikhulula, kepha nina namphiko ongcwele nolungileyo, nacela ukube niphiwe ongumbulali. Vala. Kulwe indaba yokuthi abantu bathi mabecela ukukhululelwa, kuthi ukukhulule bani phakathi kaJesu. uJesu esesenta bakhomba umbulali. Ukhuluma lo ndaba uPetro. Kodwa ngifuna ukuthi bamphika bathi akanamandla. Kodwa oPetro bathi igama lakhe, amandla akhe yiwo lawo esukumise ngawo. Sishoshe. Yavala. Ekhaya memezela uJesu. Lapho kufinyela khona lo msindo nimemezela uJesu. Nisamile izinto zanganisiza. Nisayizama namhlanje. Nangu uJesu. Sizama into ze-stress zangasiza. Nangu uJesu. Sizame izinto zokulungisa impilo zangasiza. Nangu uJesu. Sibeka umthetho. Umthetho wangaba namandla phezu kwenyama. Leli Bible kuRomans 8. Lokho okuhluna inyama ngoba inamandla yona kunomthetho wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma uJesu. Babeke nesikhathi sonke bengizolonga ngimemezile. Ngithi nangu uJesu ezakheni. Nangu uJesu. Na ungamthatha umenzo wakho. Sizomemezela yena emkhulu. Nangu uJesu.
wakwasuthisa inkulungwane enhlanu wakwasukumisa indoda echibini laseBethesda for 38 years ingahambi wayisukumisa wakwavula amehlo empumputho Bartimeyu nangu Jesu akuyona inganekwane lengikhulumayo nangu Jesu imbonile kimi uyena ngizommemezela wena ozwaye ekhaya ngithi nangu Jesu yena ngizommemezela as a permanent solution empilweni yakho nama solution wabambila temporal bazokusiza emhlabeni kodwa ngale ngaphesha kwethuna ngeke akusize ngiyobhala kahle komsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke bese kuthi ekugcineni alahlekele ukuphila kwakhe yebe sinakho sikubambile kodwa kuyithemba lesikhashana kodwa mina bengizonikeza ithemba eliphelele cela sivale namehlo nawe lapha ekhaya umthathayo uJesu vala amehlo ngiyathandaza ngiyathandaza vala amehlo ekhaya ngikunika uJesu ngizophakamisa uJesu gama lakhe linikiwe linikwa amandla emhlabeni lanikwa amandla ezulwini nangaphansi komhlaba Baba siyabonga ngendodana yakho uKristu Jesu owasenzela ngayo umusa wakhombisa uthando kithi wabhala uJohane wathi indodana yomuntu ayizange ubuhluleliswe kodwa ize ubayiswe lisindiswe ngayo siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukusithanda kangaka bhala uPaula athi ayikho into yohlukanisa nothando likaNkulunkulu hlupheka kungafika ngeke uhlukanise ayikho into yohlukanisa nothando lwakho siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla nansi imphefumulo uNkulunkulu wethu ongcwele kulambele nansi imphefumulo ekufunayo ngena kithi uNkulunkulu wethu onamandla sibuse ngegama lika Jesu waseNazaretha elinamandla eligotshweyo simemezela insindiso simemezela insindiso simemezela insindiso simemezela insindiso azabuya uJesu njengalokho ophalayo wena ufisa abantu bafinyele ekulazini iqiniso eliuKristu thatha udumo uNkulunkulu wethu onamandla lokufanele ngegama lika Jesu siyabonga Baba haleluya.